Abafuna ukungena emakhampanini. Oh, Yeah. wethu. Noma nje abasafikayo, mfowethu. Angivimbi futhi ukuthi bangene emakhampanini. Izinto nje abangayiqaphela qhawe. Ukuze ukhule, ngiyakukubiza ukuthi ube negameko ukuze ubone ukuthi uma ngiyalapha ngizofike ngisha ngifuna ukuya lapha, funa ungabuka ukuthi ngiyalapha. Uma kwenzeka ufice ucingo lapha, akufuneki ukuthi uma ufika ocingweni kuyima uqala ubuka indlela yokuphuma ocingweni. Funa ukulindela ukuthi kungenzeka njengoba ngiyalapha ngingaphazanyiswa abantu, ngingaphazanyiswa yonke into ekhona. Funa ngibe neplan yokuthi njengoba ngiyalapha, funa ukuya lapha, uma ngifica ucingo fika sengishaya ugonqo ngeqele ngale, kungabe ukuthi inkinga izoyifica phakathi usuphambi kwabantu. Zilungiselele uma uye endaweni enjengaleyo. Okay, ukungena emakhampanini, bafowethu, ningangena kube ukuthi manisayina ivumelwano, kube ukuthi uyaqonda ngesivumelwano futhi ngempela uyakugcizelela ukuthi kusasebenza ngesivuma ngasivumelwano yini. Uma ungasaboni kahle, ungammemi umakhelwane, ungammemi oseceleni, qondana nalo muntu wasayina naye, ndoda, la nala nala.